Kwenziwani lapha wemakoti? Ngiyawasha ma. Ngishi ikhadi lami lokhu limpongozile bakithi. Kanti udla ugesi wami. Akuwashwa ngani phandle epompini? Ngiwasha empompini. Khona ngizoba neziphe eziqothukile njengawe bese indoda yami yangishiya ihambe yofuna abaneziphe nama manicure. Uzwethu umfana omfunenye imali umfana wami isigwili ngabe nemali uzobenza nabantu banamamalicure. Lalela lawe ma. Kufanele ukhumbule ukuthi izikhathi sezashintsha. Angithi impahla zakho uyithola iwashiwe. Manje ke yini ekudinayo uma ngiwasha ngomshini? Ukhumbule ukuthi mina ngishelwa ngemfuleni njengawe, mina ngashelelwa e-restaurant. Ngadeyithwa mina. Angeke expect ukuthi ngizophila impilo yokuqaba le nini enikhuleni iphila. Ngiyasebenza nami njengomfana wakho. Angeke ke ngiqothukelwe yimini ngizowashana nezane ngeingubo ngesandla. Lalela ke mina. Ngibuza into eyodwa. La ekhaya wawuthi uma ufika wathi uzokwenza na usho ukuthi uzowasha la ekhaya uzopheka. Wathi uzokwenza lembuko. Angizojabulisa indoda yami. Phela mina ngingazili ukuzogana nina nonke. Nina mewuthi ninenkinga, nifuna into zenu iwashwe ngesandla. Hambani ke nowasha eminyango ngesandla, mina ngeke ngize ngiyenze leyo. Ngengenwe inyumonia nginayo imali yokuthenga umshini. Futhi ukhumbule ukuthi izikhathi sezashintsha. Mina ngilotshelwanga ngeinkomo ezinoboya njengawe. Ngalotshelwa ngesheke mina. Lalibhalo balelo sheke mucabanga. Lalibhalwe indoda yami eyayingilobola, ibhale ngepensela layo. Ukutshela ubani lokho? Uyena watshela? Uyena. Phela ngeke akwazi ukuthi angibhale ngempensela mina ubusuku bonke kodwa bese yahluleka ukubhala isheke elizongilobola. Usuku ubhalwa phi ubhalwani? Ubhalwani? Yini ebhalwayo? Akuyona indaba yakho le ukuthi ngisuke ngibhalwani. Wena nake indaba zakho ujabulela ukuthi nje ngiyakuvumela ukuthi ulethi washing yakho ngikwashela. Ukuthi ngizoke ngiwashe ngani ke akuyona indaba yakho leyo. Ukuthi uyangivumela. Kuchaza ukuthini ukuthi uyangivumela? Awungihlahluba chaza. Uma uzothi uyangivumela emzini wami. Lalela wema. Ngathi uyakhohlwa ukuthi mina nawe safika ngokuqoma la ekhaya. Into engizocela ukuthi ungenzele yona ukuthi uvale imbobo ngephalishi uvukile imbobo weza ngayo la ekhaya.